uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umfowabo umfundisi, ngibingelela ubaba, ngibingelela omama, ngibingelela abantu abasha na-Sunday school. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okokuqala ngithanda ukumbonga. Ngithanda ukubonga ukuphila kuyena. Ngithanda ukubonga ukuthi uNkulunkulu ukhona empilweni yami uyaphila. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu unami. Ngibonga ukuvuleka amehlo kamoya. Ngibonga ukuthi yena uyangiqondisa. Mina ngangiyathi ngiyakholwa. Ngangathi nami ngangithi ngenza kahle. Kanti angihambi ngendlela yakhe. Okunye ubufakazi bami bazalwane, ngibonga kakhulu uNkulunkulu into angenzele yona last week bazalwane. Kuthe makuphuma inkonzo la Sunday, umntwana wakhala bazalwane. Wakhala ngendlela ebengiqala umuzwa ngayo nekade ekhala ngayo. Wakhala umntwana. Kwaya ngisho uma sengithi ngiyamkhulekela, ngibiza igama ukuthi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Hayi wakhala umntwana ukuthi bekusitha besifuna ukuhlasela. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba noma mabasa uzathi asivuleni umkhuleko usikhulekele umntwana. Sahlala phansi ngempela samkhulekela no sis Elina sakhuleka, sawuvula umkhuleko. Romans 10 verse 9 waka 18 May saqala sambeka endlebeni kokuqala. Hayi wakhala kodwa kwesibili uNkulunkulu wabonisa amandla akhe ngoba sithema siyamkhulekela futhi hayi wathula emva kwalokho. Wathula selokho ethule lapho bazalwane. Akaphindanga wakhala, azange azagula, azange azaphathwa nomkhuhlane kuze kube namhlanje. Ngithi uJesu Kristu inkosi.